We malokazana, why udala izinkinga wena? We malokazana, why udala izinkinga wena? Emzini kababa. Balaleli, ngenkulu intokozo sinethulela nanku umdlalo osigcawugcawu oyisihloko esithi Umakoti. Lona-ke umdlalo ubhalwe uProvider Thandanani Macu. Beka indlebe. Eyi umuntu aze afike kulesi sigaba sempilo madoda. Hhe, ayi. Hey, isithandwa sami uPretty. Hawu, uphi yena athi ngizwe la endlini yokuphumula. Awu, hey, mkami, kanti ukhona nje? Yebo dali, ngikhona la. Ngisalalele lo moya omnandi ongena ngomnyango. Kuyashisa phela la kwaMpumuza. Kushisa kudlula itheku. Angiyijwayeli indawo enje. Nomoya wakhona womisa amakhala. Ngabe kukhona akudingayo uZondo? Hawu, hawu, ngabe ngidingani kodwa? Uyazi ukuthi ngakukhetha kwabaningi ukuyinelisa nje ngiyibukisa wena. Ngiyibukela wena nje. Oh. Hey. Hey, ngube muhle manje nomshado wethu. Ubonile kodwa? Awu Mthiyane Nkosi yami, ungangikhumbuzi lolo suku. Yo, indlela omuhle ngayo. Isifazane leso sasesiconsa amathe nje, ubone ukuthi hayi kube bayazenzela ngabe bangidudulela le umuntu angene esikhaleni sami. Yona le sudu wawuyigqokile i-tuxedo. Yo, yayihambisana nesikhumba sakho. Itheni kamnandi. Hey. Yazi nje kushoda khona ukuthi ube i-model yabo kungakuhlala nje nalokho sithandwa sami. Hawu, kwamodela yona yini lena leyo naleyo hayibo. Ngibe ngikwazi lapho nje ukwenza leyo nto. Hey. Hayi. Wena nje jabulela ukuthi sesifikile lesi sigaba. Kukhona okuncane kumele ukuthi ngikwazise kona. Kodwa ngithi uyazi ukuthi ngiyakuthanda. Angikholwa ukuthi ubungangithatha uzongibeka kulamagceke ubungangithandi. Ngikholwa ukuthi ungilethe kulamagceke ngoba ungithanda ufuna ngikunakekele ngikwenzele konke okwenziwa unkosikazi. Ngabe yini-ke leyo? Ha phela ngisho indlela nje iy'mpahla ezikuhlala ngayo ungabe umkhangisi wengqephu. Hawu, ngikuzwa kahle uma usho kanjalo mkami. Awu, hey, hayi. Impela kumele kube kanjalo. Kumele kube uthando nje phezu kothando. Uyabona? Sinikezane nje uthando futhi ungenzele ungihloniphe ngaso sonke isikhathi. Hhayi, ngifuna ukwazisa ukuthi abelungu sebayangibiza phela manje. Yabona nje ey'ntatha kusasa kumele kube ukuthi sengihambile impela. Kodwa-ke khululeka ngizokushiya nayo yonke into futhi ngizohlezi ngikucheck-a ngaso sonke isikhathi ukuthi usa-right yini. Ngizokushiya naleli likhadi lase-Standard Bank. Cela wenze sure ukuthi uyiphatha kahle ngalo futhi-ke yonke into uyayinakekela la endlini noma wami nje njengoba ekhona ngale uyamnakekela. Hawu baby, uthini manje? Hawu, kanti futhi ngizele ukuzohlala ngedwa futhi mina lana. Hawu. Hayi, uzobuya nini-ke manje? Uyobe ubuye nini nje emva kwey'nyanga ezisithupha? Heyi ngeke. Kodwa-ke ayikho into engizoyenza. Ngiyabonga kodwa-ke ngoba uyangicabangela ukuthi fanele ngidle ngigqoke. Ngikwazi futhi ukunakekela isalukwazi. Eyi, Nkosi yami, kafa indlala yoMzansi. Hawu, thula, thula mkami, hawu. Hawu, uMzansi wani, asivele siye kwayimanje nje lawini. Zivele idume uyabona. Hhayi, hhayi, musukhala. Wawusungivalelisa early kanje. Hhayi, khululeka, khululeka asihambe. Awu kodwa kuyafana themba lami ngoba uzongilola. Uma usungilolile uphinde futhi uyangishiya kanjani? Kanti mina ngihlatshwa ngomkhonto owodwa. At least uma kuyimkhonto ewu-seven ngiyanela. Kodwa akayikho into engingayenza. Kusile kusasa. Ngizosala ngedwa nalo muzi omkhulu kangaka. Usakhala, ngabe usakhala. Hawu, phuza nanka amanzi. Ya, nazo-ke. Asambe-ke, asambe, asambe, asambe. Hawu. Hayi. Yazi la kaZondo ngathi kuphilwa kahle. Futhi ngizophila kahle la, ngizokhuluphala. Okunzima nje ikhona ukuthi umyeni wami lo akazi ukuthi ngizele nginey'ngane. Ngamkhohlisa Nkosi yami. Ngangizothini nami bese ngikhathele ngibona ukuthi hayi ngizogugela ekhaya phela. Nampa noThando sebeganile bese ngibona ukuthi ngiyasala ayikho into ebengizoyenza. Hey, ya. Yizovalo. Kodwa ke isibindi sona isona esizongisindisa. Oh. Ikhona ke nje Nkosi yami ukuthi iy'ngane zami zona ngizozilanda zizohlala la nami. Angeke phela abantu abami bahlupheke ngikhona ngidla amabele. Ngizobalanda nje ngizobala ngizobabeka la. Sona lesalukwazi sizodla imsundu. Inyama soyigcina ngephunga nje. Hawu Nkosi yami, nanti nezulu liyahloma. Hey, ake ngigijime nje lapha emfuleni. Hawu, ingaze kudume kakhulu. Futhi kuke kuthiwe amanzi awathintwa uma liduma kunombani. Ngingaze ngifele emfuleni Nkosi yami, kothiwa ngangenzani. Ake ngisheshe. Hey, nansi nale msondo. Mningi-ke namhlanje. Hayi bo. Nibonani ngamehlo ami? Hayi bo, umakhomalo nje lona. Hey. Phase kwenzani la mfuleni? Hayi zokhe ngibone ke namhlanje. And akangiboni, awuthi ngiqeshe ngalesihlahla. Hayi bo lo mfazi. Ngiyakuqabuka ke lokho. Hayi bo. Waze wakhohlakala umfazi. Yo. Ya, nakusekayaqeda awuthi ngihambe. Uzaze angibone. Hayi kumele ngixoxe noZulu ke le. Hayi bo lo mfazi. Hey, waze wagaxela uZondi la. Yo. Sengiqedile. Ake ngiphindele ekhaya ngingaze ngibanjwe. Kungcono ngoba nalezi iy'ngane ziyeza kusasa. Hheke yonke into iyahlangana. USipho yena uzodlala mina. Uyise yena akaqhubeke nalo msebenzi wakhe omhambisa isikhathi eside. Angazi ucabanga ukuthi mina ngizokwenza njani. Angizelanga amapleti kuphela mina lana nokuzogada unina. Kodwa ngizele yena. Kuzocaca. Mama, sengibuyile. Nakho ukudla. Hlala ngesinqa salukwazi udle khona uzophuza amaphilisi usuthe bese uyacambalala-ke. Oh, mntana mntanami, sengathi nje lokhu kudla kudleki, inhliziyo yami imnyama. Hayi bo ma. Kahle-ke. Uzowaphuza kanjani pho amaphilisi uma uthi inhliziyo imnyama? Kuze ukwazi ukuphuza amaphilisi ululame. Idla ukudla lokhu. Ncenga. Khona nento yakho emnandi engikubekele yona. Udilinki uzokwehlisa ngawo. Ngicela-ke ungifakele inyama, ungifakele inyama ngemntanami. Uyazazi nawe-ke makoti ngiyayithandela inyama. Ukuze-ke ngizokuqeda lokho kudla noma-ke inhliziyo ingavumi emnyama mntanami. Hawu ma, khululeka. Inyama yona uzoyithola egcwele ipleti. Wena nje uma uqinisekisa ukuthi ukudla uyadla uyakuqeda, uphuza amaphilisi nodilinki-ke wona ukulindile. Yini kodwa bakithi ngaze ngavelela makoti kuyashesha ukuthi inhliziyo emnyama idleke manje kumele ngenzeni-ke Ngahle-ke manje ngenkani ngidle ngidle oho kodwa uNkulunkulu wezona wangiyala umntanami wangizwisela umakoti kanti angazi ukuthi impilo nengizoyiphika kuleli khaya hehe Jesu hayi kulungile ke makoti izokwenzeka intando yakho akusenani hayi bo mama ngabe udaza inkani yini iyazi iyasondela imbibizane sekuzofika la ngicikeka khona awungiyeke-ke ngale ndodana yakho ingathi shu iphi uyayibona la phelile iy'nyanga zesithupha ingabuyi ekhaya awudle la uqede uyokuloku ubanga isicefe Oh mntanami akwenziwa kanjena uzosilandela amashwi emzini akwenziwa nje kodwa-ke kulungile ngizoqeda-ke mntana umntanami noma inhliziyo ingavumi kahle uyazi nina zizalukwazi zasemakhaya nihlupha kabi wena ucabanga ukuthi kuyadlalwa la angithi ngalandwa le eThekwini kwathiwa angizogada wena nakho-ke ngenza khona lokho impama yona uzoyithola ngoba ngathi awungizwa ngithe qeda lokudla nami nginezinto zami efanele ngizenze kungichithela isikhathi uvalele mbebebe yomlomo futhi oh wangiyala uNkulunkulu wangithathela umntanami waya kwamanye amazwi buka nje umuntu usesala ehlupheka kuleli khaya hhayi kulungile kuyona nkosi eniyazi ngoba ngathi unenkani awubambe la Oh kodwa uNkulunkulu wami ngonini sebenze Qeda inkani lona. Oh, kulungile akusenani Hey, akhe ngifonele umyeni wami njengamanje. Hello? Hello? Yebo weke Masibeko. Niyaphila kodwa. Yebo baba ngiyaphila. Ah, angikuphazamisi. Singakwazi ukukhuluma mina nawe? Awukho matasa ngale ndlela. Lutho ngisaphumule nkosikazi. Awungiphazamisi nje nakancane. Eh ungakhuluma, ungakhuluma wena kaMaziya. Wena kaMcusi khuluma. Oh, oh, okay baba. Ukuthi kuningi angazi ukuthi ngiqale phi. Kuningi kakhulu ekhaya lakho, emzini wakho. Futhi nje okungiphatha kabuhlungu. Kuningi baba, kuningi kakhulu. Masibeko. Ngathi khuluma wena wavele wasuke wahlanganisa isitambu nophuthu nephalishi nelayisi wakhuluma isibindolo nje masibeko into engingayizwa kwenze njani qala indaba ekuqaleni masibeko maye Okay ngiyakuzwa baba ngikuzwa kahle yo yazi izolo baba ngithi ngathi mangihamba khona la ekhaya lakho Ngabona ugogo lo hlala nomakoti. Hayi. Umakoti akamnikezi ugogo inyama. And okungiphatha kabuhlungu kunalokho vele ahambe ayofuna imisundu le abuye ezophekela ugogo. E, e, enhle baba ngazi ukuthi ngiyayichaza ngithini lento. Ngingayichaza ngithini? Ingiphatha kabi ngempela. Yazi ke mina ngazi noma masibeko kugula wena yini mkami noma kugula umakoti ngoba lento ngikhulumela yona angiyizwa bathe ngiyazama ukulalela angiyizwa angiyiqondi ukuthi kukhona umuntu ongashiya inyama ekhaya eh kusetshenzwe ekhaya kufuyiwe futhi inyama ikhona ahamba ayogubha imisundu abange nezinyoni nabadobi bofishi akamnikeze inyama kanjani manje angizwa lento angizwa ngempela masibekwa lento mina Injengoba ngikutshela baba, injalo nje. Yazi eh bebe ngicabanga ukuthi kungaba ngcono baba ukuthi ubize meeting. Uhlale nomndeni phansi, ukhulume naye makoti. Ngaba ngcono nje ukuthi ubize imithingi uhlanganise sonke. Hayi phela yikho le ndaba, into enjani nje le? Impicabadala le nkosikazi ongitshela yona. Kodwa-ke kulungile nkosikazi, kusho ukuthi ake ngizame kanjalo ukuthi-ke ngibize yona i-meeting ke sizwe ukuthi-ke umndeni uthini, naye ke simuzwe ukuthi uzothini ngale mhlola ayenzayo ngampela. Hhayi ngizozama kanjalo-ke nkosikazi. Awu kodwa Msayi awusemuhle nje. Yini wabukeka engathi ukhathele nje kwenze njani? Ngabiza iy'ncwadi lezi ezizokwenza ukuthi ubhocobale kanje. Yini wasukuma manje ngasondela wena wasukuma kwenze njani? Wangibalekela nje. Phela mina nawe siyalingana uyakukhohlwa lokho. Yize nje ngikushiya ngeminyaka ewu-4 kuphela. Kodwa yabo sicishe silingane mina nawe. Mina ma eyi ngibhizi ney'ncwadi zesikole la mina ma. Mamncane ngibhizi ney'ncwadi zesikole ngiyamuntu uyabhala kusasa. Bhala ama-final exam. Awu Sipho. Ngiyakuzwa konke lokho kodwa njengoba ngisho ngithi mina sengumthunzi wakho wokuphumula ayikho into engeke ngingakwenzeli yona angeke uswele lutho as long as nje wena uzongijabulisa ebusuku awu nawe futhi uzojabula. Hayi bo mama, ukusho kanjani lokho ukuthi mina umthunzi wakho ukuphumula ngithi ukhona nje ubaba. Hhayi bo mama, mina ngibhizi ney'ncwadi zesikole ngiyabhala kusasa. Le nto ongitshela ngayo nje mina mama angiyizwa kahle, angiyizwa nje kahle mama le nto ongitshela yona. Uthini kumina ngampela? Ubaba mesenzeni yena? Hhayi bo, uthini kumina ngampela wema? Hhayi, hhayi, hhayi. Lo oyishoyo manje ayihambisani nami mama ngoba manje ukhona ubaba nje kufanele akujabulise hhayi mina. Hayi bo, Msayi. Ngiyabona wena cabanga ukuthi kuyadlalwa la. Okokuqala ngibizwe ngegama. Lokho nje ofanele ukukhumbula ngaso sonke isikhathi. Okwesibili, uyambona uyihlo la? Uyambona yini uZondo la? Ngangimgcina nini lo muntu okhuluma ngaye? Ziphelile iy'nyanga eziyisithupha ngamgcina. Angazi-ke wena ukuthi uthi angenze njani. Hobe. Enye into kwamali leyo ngeke usayithola uma nje ungayenzi lento engithi ayenzeke. Imali phela ngeke usayinuka. Kwakudla anqeni ukuthi ungabusadla kwala endlini. Kukhale sami-ke isicathulo webhuti uzokwenza lokhu engikushoyo. Ho, nangu umuntu bo. Kodwa-ke mali oyishoyo inzima kakhulu yazi ukuthi ngiyakubiza ngikubize ngegama ayi inzima kakhulu le ngitshela yona kodwa ma hayi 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 inzima kodwa-ke eyi ngiyakuzwa ngiyakuzwa-ke ma kodwa kusho ukuthi-ke ngikubize ngobani-ke ma ngoPretty ngikubize ngoba ma ngoPretty Yabona-ke Msayi, usukhuluma kahle-ke manje uma ngibiza Pretty. UPretty wabantwana. Uyayibona-ke? UPretty woboy. Khohlwa ezinye izinto. Ngikutshele nje imfihlo obungayazi. Yabona lo baba wakho olokuthi unyanya unywanya. Akuvuki lapha enzansi. So umtshingo wakhe wokucula awusebenzi. So khululeka nje. Hhayi-ke Pretty ngiyakuzwa-ke Pretty, hheyi uyazi waze wamuhle-ke Pretty. Hheyi umuhle kanje kanti Pretty, hheyi woza nje ngikubamba bambe nje ngikumanqaze nje, ngikumanqaze nje Pretty. Siyenzeke le nto ngoba ayi usho njalo uthi into yababa ayivuki, hhayi woza la kimi-ke Pretty, senze njalo. Yabona-ke dali, useyakhuluma-ke manje. Uyangibona ukuthi ngi-sexy kanjani kule red lingerie. Awusondele kancane awusemuhle nkosi yami. Yo. Wawudalelwe mina. Ngiyacela nje ungibambabambe. Igazi lami liyashisa manje. Sondela kancane. Hey madoda. Mhm. Umuntu usehambe ibanga elide manje elokhu eshayela. Eyi kanti futhi nabaphathi ibalobeli besihlomile nje umsebenzi basihlomile nje futhi benze sure ukuthi bafuna siphuthume sohambisa le mpahla le. Eyi eyi nale nale ndima le lo msebenzi eyi unzima. Ekhona sengihambile njengoba sengila ePretoria. Ngiyezwa manje ukuthi sengikhathele. Eyi, awuthi nje ngithi ukuma kancane lana. Ya, ya, eyi. Ya, ngike ngiphuze amanzi. Oh, ubani manje lo sefona? Athi ngikubambe. Hallo? Yebo. Hallo? Yangizwa nje le ndoda kwaduma ogandaganda nje la ingakhona. Oh. Salo. Oh. Eh, eh, yebo Zulu. Ha ngiyakuzwa ngiyakuzwa ngiyakuzwa. Eh. Uma ungizwa ndoda bese ngithukile phela ukuthi ogandaganda bani laba ba abadumayo la. Kodwa ke ngase ngibuye ngiyabona hayi cishe mhlawumbe indoda iyashayela mhlawumbe hhayi thina-ke ndoda sesihambe saze safika ngapha emakhaya niyaphila-ke kodwa Umane uyathuka nje hawu umane uyathuka thina vele sesisebenza ngakho kona lokho ukuduma kwako nje hawu usasho lutho kithi hawu kuhle-ke uma ukuthi usufikile ngapha emakhaya hawu hhayi ngiyaphila mina kuhamba kanjani ngapha ngakuwe kuhamba kanjani ngapha ngakuwe um kuthiwa nje emakhaya kuyaphileka bathini abantu Eyi, hhayi ndoda, bayaphila emakhaya singekhale kangako. Eh noma phela amathize thize ahlezi ke khona ndoda, kodwa bona hayi bayaphila. Hey kodwa ndoda mani la kungaphilekile khona kulaphaya kwakho ndoda. Ngiyakuzwa impela ukhuluma amathize thize kuhle makuphileka. Manje kwami ukuthi kwenze njani kwami? Hayi bo, phela mina mfethu ngisanda kuganwa nje khona manje futhi eh, akapheli ngisho iy'nyanga ey'ngaki. Eh cha mhlambe eh nonyaka awukahlangani kodwa eh noma mhlambe seku-7 months kodwa hhayi. Hawu, kwenzakalani lapha ekhaya kwami? Hayi kumabheketwane makhe, kumabheketwane zalo. Eh hayi uma ngikha nje phezulu ngingasho nje mfowethu ngithi hayi ayiphethwe kahle intombi endala laphana ayiphethwe nje kahle neze kuningi-ke nje nokunye mfowethu okwenzakalayo laphayana ndoda ingakho nje kofanele impela ukuthi kubizwe nje umhlangano impela futhi nje nawe uzame ndoda ukuthi wehle eh, impela nje kubi laphayana Nkosi yami. Hey, baba bamenzani manje umama? Hawu. Hey, lo mfazi kanti. Hayi eh ake ngithi eh Mr Zulu ngolosihlanu nje ngolosihlanu ngiyeza. Ngizotshela abelungu ukuthi bangidedele, bangidedele. Ngeke phela hawu. Kodwa Nkosi yami hawu. Hawu. Thembe nje ukuthi usaphatheke kahle Nkosi yami. Eh ake ngithi mfowethu asibonane khona. Njengamanje sekumele ngisuke la. Sekumele impela ngishayele futhi ngiqhubeke. Eyi ngoba nala ematragini eyi umuntu uhamba isikhathi eside konakala izinto ey'ningi emakhaya. Eyi eh asube sikhulume insizwa. Hayi mfowethu ungabusakhala ndoda. Eh vele nje ke kodwa ke uphikelele phambili nje ke eh ubheke ukuthi isiphi isinyathelo kumele sithathwe. Cha mfowethu eh, eh cela mfowethu kubelungu bakudedele eh bese ke ubize nabanye ongababiza eh nami ngisawubedlulisela abantu ngapha mfowethu ukuze nje ke iqondiswe lento eh iphele mfowethu akukho okunye cha kulungile ndoda yamadoda eh usebenze kahle lapho uyiqhawule kahle inkabi inkabi yabelungu lapho ungayithethisi mfowethu ungayinaki iy'nkinga lezi kulungile ke mfowethu. Cha, wayemasibeko nkosikazi. Ake ngihambe ke ngiyohlwaya lapha yana kwaZondo. Yazi kunento ethi kukhona engingahle ngibuye nakho okuphathekayo. Ngoba phela bayamaqili kabi labantu abenza amanyala uma ungenayo into ephathekayo. Kunento nje ethi ake ngihambe. Cha, uzozwa ngami mase ngibuya wenkosikazi. Awuthi Wu madoda, umuntu wayazi ukuthi uyogcina etatulula amanyala emizi yabantu. Kodwa-ke phela singethule umakhelwane lo. Ehhe, hawu nakhu sengifika. Nawu ukhiye wakhona, uyabona kuhlelana kukuthembana nomakhelwane. Bese ngiyongena ngithini nje? Awuthi, awuthi, awuswake. Ngene kahle ngicophelele. Ah, sengizwakale. Uzwake. Out. Yebo. Anginyonyobe la. Wu, eyi kwathula ke kodwa. Ngabe sekulelwe. Kodwa ke cha kulelwe umsindo wani lo. Ngoba phela ngithi ayikho ingane encane la ekhaya. Hawu. Hayi. Hanime. Lo msindo lo uyasolisa. Ake ngipopole la, kungapopoleka la. Hawu, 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 hawu. Shwele, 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 shwele mgangatho wendlela ebheke ezulwini. Hawu, hlele mbala magebhugebhu. Ubolile umkaSonto. Sisi. Uyithokozisa nomntanakhe. Umntanakhe phela lo. Ha. Yazi angivele ngihambe. Angivele ngihambe ngoba ngizohluleka ukuyibamba. Kodwa nje ke okubalulekile ukuthi lento komele ivele emhlanganweni. Hawu, angiphume. Angiphume nje. Kusekuhle. Hayi. Angisezukhiya nakhiya. Angisezukhiya nje nakhiya. Sis, amanyala nje. Damn it. Ha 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 ha. Hayi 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 hayi. Uyazi kwavele kwavuka. Kwavele kwavuka i-BP same time. Ah angeke. Uzondo ngeke uyongithatha njengomuntu onjani. Hawu ngeke angisafiki kwasekhaya. Angime nje khona la. Angifone. Angifone impela ngoba hawu ngeke. Amanyala nje. Ha. Umadoda. Hayi umuntu usezoshona. Hawu waswakhohlakala umkaZondo. Hallo. Yebo Zulu. Wezondo. Eh. Ukuphi indoda? Uthe uyeza ufika nini indoda? Hayi, sengikhona khona la ngihle ematekisini nje khona manje. Hawu ngikade ngisanda kuhla etekisini nje. Ngihamba ngenyawo ngiphathanga imoto. Oh hayi kungcono ndoda mawusula nje vele wehle nje ndoda uphuthume noma ngabe khona la ubuzodlula khona ndoda ungabusaya dlula nje vele nje wehle mfowethu uzongena ekhaya uzobona amanyala kwakho mfowethu angizokhuluma izinto eziningi mfowethu ungangibuzi izinto eziningi uwoza mfowethu nje ngicela uyibonele wena uma kodwa ke kuwukuthi mfowethu unenkinga emva kokuthi usubonile ungibize mfowethu hamba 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 mthiyane hamba sokwetshatha hawu. Athi ngisheshe. Athi nje ngikhuphule inyawo impela. Ayi ngoba into engiyitshela uZulu manje. Hawu. Ya, nazo-ke. Awuthi ngivule igate. Ya. Hawu. Kwase kuba ney'ngane manje la ekhaya. Hawu. Ehe. Hayi ngathi kuningi okushintshile la ekhaya. Ziphi lehluthulelo madoda? Oh, nazoka. Awuthi ya. Awuthi ngene la endlini. Hayibo. Hayibo. Uphi mama? Eyo. Uphi nomfazi kwakhona nje? Oh Sipho. Hayibo lo msindo. Asihlukaneki. Ubani abakhala manje? Ngiyaphakama Awuthi phakama. ngithi inyawo. Awuzame Hawu. nokuphakama. Hayi bo. Singaze Ha, Pretty. Yebo. Yebo, Sipho, Awe, nenzani awe, manje? awe, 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 Sipho nenzani manje awe, lana? awe, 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 awe. Hayi mhlolo wami ke le. Ayi Awuthi kwaze ngiyomuzulu. kwanzima baba. Awuthi Uyona nje kodwa ngiyomuzulu. Pretty. Angibonise umhlolo emzini Baba kababa. wenze Hawu. lento. Ha. Hayi ngiqala ke leli. Wezulu. Hey, makhelwane. Ehhe, nishwele nkosi yami. Awusondele kancane. Makhelwane. Hey. Kwenze njani? Wangibiza makhelwane, kwenze njani emzini wakho? Umkami uphezu kwendodana yami. Ah, Ngiqala ushwele ke lena. nkosi yami Thixo. Ndodana kaDavide. Ngena ngibonele, ngena ngibonele. Kahle wena makhelwane. Hayi cha, hayi. Eyi, madoda. Umuntu akangena azobona. Awu. Awu, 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 awu. Sis. Awu. Manje ke njengoba ke ke Nkosi yami kasiwe sebe sebegaxelene kanjena njengathi izinja. Hawu. Eyi. Ish makhelwane. Angibizi okamaziya ngoba yena engathi uyayazi imithi, unalo ulwazi lwemithi. Mhlawumbe angasisiza ke nje kule nto. Hawu, webakithi. Awu, siyabonga, siyabonga Masibeko waphuthuma. Usufikile. Siza lapha nkosikazi, siza. Kambe abantu uma ngabe becushiwe kuye kwenziwe njani? Hawu baba sengikhona. Hawu, kanti kunje? Hawu, Nkosi yami, nangu umuthi, nangu umuthi, thatheni bagcobise ngawo. Hayibo, imikhuba kaZondo. Hawu, akase ngakubona kokunje. Ngiyaqala ngakho Oh, ukubona. manje ke Ithi, oh. ithi wenziswa Okay, yini hayi, oyenzayo? hayi, kwangcono siyabonga. Hawu, Mthiyane Nkulunkulu mfowethu. wami. Alwehlula ka mfowethu bagcobise nakho. Angeke kusasiza okuningi. Ngiyakuzwa. Ngiwehlise ngikuthini umoya kodwa. Kodwa sengibaqaqile laba. Bayalayeka laba. Hawu. Angeke nje. Hawu, ngeke nje emzini kababa. Hawu. Kodwa ke Bagcobe lokhu mfowethu. Mina angibe nje ke ngiphuthuma nemoto. Abantu besibhedlela laba mfowethu. Ayikho nje enye okunye okuzokwenziwa. Uyabona nje ke futhi eyi Nkosi yami umuntu uyabona yazi nje umuntu udunyelwa ikhanda ke nje ke phela manje na ke. Masibeko ngicabanga ukuthi wena uzosala, uzosala wena. So angiphuthume mina Nkosi yami. Ngidumisa imoto lapha ukuze sibaphuthumise. Hawu, Zulu, ngeke. Akho umoya nje ngizowehlisa mina lapha. Awu. Umoya wami mina ngizowehlisa. Ezongidelela emzini wami. UPretty. Hawu, ngeke uSipho nje angazi ukuthi kufanele ngimenzeleni manje. Ngimenzele yonke into ufundile lo mfana kwamanje uka-matric. Asibangenise emotweni kodwa. Asibangenise emotweni. Eyi, yanginyanyisa le nto. Hayi, ishaya izulu nje, ishaya izulu impela. Akuhanjwe nje, sesibhedlela. Bethi nje angenze njani? Uyangicabangela nje anginamsebenzi. Wazosiza-ke noma sibeko. Kulungile Cha. noma ngafa. Mthiyane mfowethu. Nginandaba. Ngoba mfowethu ngicabanga ukuthi Nkosi yami. sibafake kahle la. Ngiyaxolisa Sipho. Ngena emotweni mfowethu. Bengazi nami. Ngena nawe mfowethu usambe. Yebo mfowethu umndeni wakho ufe phambi kwethu mfowethu osewubhekile ngamanyala omkakho kodwa mfowethu ungena emotweni asibahambise mfowethu esibhedlela. Cha, ngizozama nje ukuthi nami ngiyinyathele izeke noma umgwaqo wakithi ke unje kuwumgwaqo wobhuqu kodwa ke hayi ngizoyinyathela khona kunjalo mfowethu. Okwakho nje mfowethu ukuthi asifike nje esibhedlela mfowethu. Baxolele mfowethu abantwana bonile. Kuyafana vele mfowethu. Abantu bethu lapha. Uma ngabe mfowethu unkosikazi esekwakho mfowethu umntanakho naye baxolele mfowethu. Hawu hawu. moto le moto yebo noma. Siwubambe lapha umdlalo usicawucawu wesihloko esithi Makoti. Abalingisi laba odlala indawo kaMakoti Pretty Khumalo Zondo uSenzekile Mhadla, odlala indawo kaSipho Zondo uSamkelo Zondi, odlala indawo kaVukayibambe Zulu uMxolisi Mkhabela, odlala indawo kaNeli Masibeko Zulu uSiphesihle Khumalo, odlala indawo kaMpiyakhe Zondo uProvider Thanani Macu, odlala indawo kaGogo Thokozile Zondo uZuziwe Nxumalo. Ezinkinobhini kuqhoqhobele uMr Mchunu Showcase LGI. Abaqondisi laba uProvider Thanani Macu Showcase LGI. The Stars of Abilities, Embracing Talents.